Perfect TV lapha emakhaya uyabona ukuthi bonakele manje ngiphethe amacece bathi umshova nomanqoba phakathi sebenzeni into uzoyibona ngithi uyibona la kwivideo ethi yenza lapha e-stage siwaqediwe kusabuya kodwa nali ibandla likhulumele asiqale ngapha bashova wethu ukubhekana sikhona nkunzi yami bashonikhuphuka ngawe ukuthi ngicela impinda ngapha nangapha bathi basafuna imphume nothatha ndoda bese simoshe kakhulu lapha kade kodwa ngizoqala ngibonga uhlelo lwakho nkabi yami ayifusha kakhulu sibonga kakhulu ukuthi ngifisa ukuthi nje ndodlobalele phambili nathi ngoba sasifisela ukuba phambili ngoba ngoba usebenza kahle usakahle hayi kwethu lapha kade besiqashiwe singomacekeceke ngihamba nomfowami wami la uManqoba ngomsazalanga abaphathi ke phela yithi abaphathi bethu yithi futhi abaningazi begoli kodwa nakhona la eThekwini safanele sisuse ikhulu ezithile sizophatha iThekwini manje angazi simphethe kahle sabaphathi bezwe umhlaba sophethe amakhosi angqowe ecela amakhosi angqowe amakhosi angqowe Ayiphethe performance njena iyajabulisa and futhi kungakathiwa kaphedwa amasatha lawa hayi masikade ngokubona sinyikazi sangalo bese sakuya nesibonile sijala azoshuba ke la mbukelo Perfect TV lapha ekhaya ngithi hlala nje ulinde usathi isikhove esidala lesi sicela siye kanje esigora siyeke sabuya naso sinde wena salanja sazodelela sikweleta imoto asinani khulu ungakaboni usasokho nje ifuku ithenga ngapha nangapha hayi ufuna ukuphaza uma ukuthi uyamondla unanela abantu bantu umxoshe ekhaya ngoba manje konakela